igama uPastor weNingi sibe ngokuyithoba sibe ngokuzehlisa ngaza kwethu uNkulunkulu elonde kodwa ke ningakhohlwa ukuthi ke ningaya kwi-channel iPastor weNingi niyo-check amanye ama-video esuke siwenze kwamanye ama-platform la suke siphendula khona amanye amaphupha asuke bewabuzile kula ma-platform esuke besibize kuwona so siwafaka ngale wona so ngakwazi ukuthi-ke uyabheka ukuthi abantu babuze ukuthini nanokuthi siphendula sithini kodwa mina ngivele la ngingapholisa amasiko ngisho la umuntu uma ukwenze ukuphupha umuntu umbone egqoke ithawula kuphela lolo kupha oluhle kakhulu ngane kwethu nolusho ukuthi loyo muntu lo esukumbona egqoke ithawula usekulungile ukuveza ubuyena noma ukulungile ukuhlala eveza ubuyena noma umuntu ongenazo iy'mfihlo futhi ngasho ukuthi uvulelekile kuwena ukulungile uhlale evulelekile kuwena kanti-ke la Proverbs 10 verse 9 whoever walks in integrity walks securely but he who makes his ways crooked will be found out. Kanti uma uphupha ubona umuntu omaziyo noma ke ongamazi engaqokile futhi ekudumshela lolo Paul ubuya kakhulu lolo uqwayisa ke ngebhadi nesinyama okungenzeka ke ukufumba ngaso kodwa ke funda la uPsalms 121 verse 7 to 8 the Lord will keep you from all evil. He will keep your life. The Lord will keep you going out and your coming in from this time forth and furthermore. Kanti ke uma kungenzeka njengamanje ukuthi uphupha umza wakho osashona umza wakho sowandulela kwelamathonga noma wendlela kwelamathonga uPaul olungasho ukuthi kungenzeka njengamanje umuntu ozama ukugwema inkinga zomndeni yabo kungasho ukuthi uma umuntu futhi njengamanje ubhekene nenkinga usho ukuthi isimo sakho sizokuba ngcono kungekudazi uma ukuthi umza wakho lo kade umbona iphupheni osashona kade ngani kade mhlawumbe eneme futhi ekhombisa ukuba umuntu ophile saka owumqemane nosesimini esikahle. Proverbs 16 verse 1 to 4 to humans belong the plans of the heart but from God from the Lord comes the proper answer of the tongue. All a person's ways seem pure to them but motives are weighed by the Lord. Commit to the Lord whatever you do, He will establish your plans. The Lord works out on everything to its proper end, even wicked for a day of disaster. Kanti uma uphupha kubona umgodi ukhathalekile ukuthi ke mncane noma mkhulu uPaul osuke luqwayisa noma lusho ukuthi kumele uqaphele ingozi esinekujaqeza. Psalms 121 verse 7 the Lord will keep you from all evil. He will keep you your life. He will keep your life. Kanti uma ngenzeka mhlawumbe uthola ukuthi umuntu ophupha la imbulu lalo ngaba ke uphawu olungachaza la okubi noluqwesa ngomuntu noma abantu abangalungile abakusungizile futhi abashase ngathi mhlawumbe bahambisana nawe ngokwemibono noma ngokwempilo kodwa babe bekhamba ngemuva noma bekudla ithende. Uma uphupha ubona imbulu uphawu olungaxwayisa ngokusondelana nabantu ababi noma usho mhlawumbe ubuthakathi obuthile obhekiswe kuwena noma kubantu abasondelene nawe. Luke 10 verse 19 behold I've given you authority to tread on serpents and scorpions and over all the power of your enemy and nothing shall hurt you. Kanti uma uphupha ke la umndeni wakho unomcimbi ubungaza uPaul lusuke lingasho isifo kwesinye isikhathi lungasho ukuthi ingxabano nehlobo lingasho ukudumala ongahlasela maduze. Ephesians 6 verse 11 put on the whole armor of God that you may be able to stand against the schemes of the devil. Kanti uma kungenzeka umuntu mhlupho uphupha uthola ukuthi ngendlela uphupha la umndeni wakho uyabungaza futhi una umcimbi ngaba uPaul wabelusho mhlawumbe ukuvuseleleka kobudlelwane bakho nabanye abantu obajwayele noma owasondele nabo esikhathini esidlule. Kungenzeka uzodibana noma ungenzeka uxhumane nabangani bakho bakudala engasazani nabo. Proverbs 17 verse 17 a friend loves at all times and a brother is born for a time of adversity. Kanti ke uma kungenzeka futhi uphuphe la kuwena kuhlangana nomndeni wakho unibungaza kuyenzeka futhi kube ngupha umhlopho ongathola ukuthi uchaza inhlala kahle yakho empilweni. Kungasho njengamanje aziziningi neze noma aziziningi inhlobo noma azikho inhlobo ithi empilweni yakho
Funda ke la uPsalms 145 verse 9. The Lord is good to all, and his mercies are over all his works. Kanti uma ufika esikoleni sekudlule isikhathi, uphawu lolu olusho ukubambezeleka nokuphuthelwa ulwazi olushabahlosile noma olungasho ukuphuthelwa amathuba abengahlazuzise ngolwazi olungasho impilo yakho. Noma kukhona into eyigugu nebalekile mhlawumbe engahle uyiphuthelwe, kodwa ke ungakwazi ukukhuleka. uNkulunkulu umnceda kungabikho into ekuluzayo. Kanti ukuphupha ubona ke la mhlawumbe isinkwa esimhlophe, uphawu loluhle nolusho la ukuchuma olungasho ukuthi mhlawumbe uzokuzwa indaba ezimnandi, lungasho ukuthi mhlawumbe uzothola injabulo enkulu, noma unomsebenzi wakho isikhathi eside ozophumelela nje kungekudala. Philippians 4 verse 19 uthi, and my God will supply every need of yours according to his riches in glory in Christ Jesus. Kanti uma uphupha kubona la imajarini noma ke ugcoba isinkwa ngemajarini, uphawu oluhle kakhulu osuke lusho ukuthi uzophumelela ebhizinisini, futhi wonke mhlawumbe amaphupho akho angahlafezeke esikhathini esizayo noma angahlafezeke emaduzane. John 1 verse 16, and from his fullness we have all received grace upon grace. Kanti uma uphupha ubona la umkhulu wakho ongasekho, mhlawumbe egeza, kungenzeka kube uphawu olungasho isidingo senhlambululo, noma kungenzeka kudingeka ahlanjululwe ukuze engenzeka abe yithomo noma ke idlozi elihle noma ke ihlanzekile. Kungasho ukuthi mhlawumbe washona engalungile noma ke mhlawumbe wayesebenzisa izinto ezingalungile noma ke wayenesikhwama mhlawumbe sasingcolileke. Kodwa ke funda la Ezekiel 36 verse 25, I will sprinkle clean water on you, and you shall be clean from all your uncleanness, and from all your idols I will cleanse you. Kanti uma uphupha la ubona umngane wakho noma ke isihlobo sakho esashona sikupha ivesi leBhayibheli, uphawu oluhle, kepha ke olungasho ukuthi kunesidingo sokuthi mhlawumbe ungakhohlwa umdali, noma ke kungasho ukuthi kumele ulungise indlela zakho nomdali. Kodwa ke funda la Proverbs 4 verse 20 like 21, my son, pay attention to what I say. Turn your ear to my words and do not let them out of you. Siyabonga. Namba yami khona, bakubona kubalekile ukuphuthuma. Fonela. Mangaphuthumi, qhubeka ubuke la bese ukuphasa weNingi YouTube channel yakho uyobheka amanye amavidiyo, amanye amaphupho. Siyabonga uNkulunkulu, imbusise uNkulunkulu.